Kaze iyozala nkomoni. Lantwela ezasi laphuma ilanga lasinsitheka labibitheka la khala izinyembezi ezivutha umlilo kwaqhuma intabamlilo esizweni sakithi thina bendle emnyama ngizwile nangandlebenye kuthiwa bakhala esifanayo nabo ondlebe zikhanya ilanga mathi salibona olabonwa usawula ngoba nathi siye salibona salibeletha Lukhulu luyeza luyenyelela ngiyafisa ukwazi ukuthi kaze makudlula lesifo iyozala nkomoni kuye kwakhishwa umyalelo othi abantu abahlale ngaphakathi ezindlini bangaphumi njengoba isixazululo sale ngxaki esibhekene nayo singakaphumi ngelinye lamalanga ngithuka isimanga ngibona umnumzane mumbe umakhelwane wami ngimbuze hawu madonda ngoba uzwile nje ukuthi asihlaleni ngaphakathi ezindlini singaphumi usufunani ke la uthi uyazi dlamini ukuthi ikati liyani ukwembozwa nami ngiye ngaphuma ngithi ngiyozamela abantwana okuya ngasethunjini ngoba ngithi ngixosha lona ikati eziko ngoba phela nawe wazi kahle ukuthi mntomda mise ethunjini ayisekho nemali esiyitholayo ngithi ngifuna ukuthola nje okuyimboza nokunye okuyizidakamizwa hawu ngempela ngiyafisa ukwazi ukuthi makudlula lesifo kaze iyozala nkomoni ebhala phansi omunye ehlikiza ngonyawo phansi ethi mengabe kudlula lesifo kuyozala iduna esho omunye ethi kwadlula lesifo iyozala insikazi uyachaza omunye uthi hayi uma ngabe kudlula lesifo Inkomo ingasala umuntu lesifo asoze saphela sesiyofa kunye naso mesingabulawanga yiso sibulawa ezinye ezihambisana naso ngempela ngiyafisa ukwazi ukuthi makudlula lesifo ngempela iyosala nkomoni ngoba noma sithi sikhethe isandla sethu kepha inhliziyo zethu sibophile amanye bafaka izifonyo kodwa inhliziyo zethu sibophile ngiyafisa ukwazi ukuthi kaze iyozala nkomoni DIT the poet.